Libongile busuku egameni lenkosi yethu Kristu Jesu. Amen. Alibonge igama lenkosi. Awu amen. Awu amen. Ayibo amen etendeni. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane kubusuku. Okundilela ubusuku bokugcina sila. Amen. uNkulunkulu sithwalile kulo lonke uhlobo lwezimpi kade zikhona eyivukileyo sikule ndawo. Kodwa uJesu wathembeka wamanathi kuze kube kusasa uzoloke eminathi. Amen. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Awu amen bazalwane. Awu amen. Nikhatheleni. Nikhathele. Oh hayi. Bengithi mhlambe ngikhathele. Alibonge igama lenkosi. Mina uNkulunkulu bazalwane nethemba yonke wamanathi. Amen. Sishika shika umshika shika esingawuboni ukuthi uya phambili noma uya emuva. Kodwa inhliziyo zethu sazibeka phansi sabekezela. Saqhubeka sashika shika. Amen. Hallelujah. Athu Sathane nenzani ngoba sibona ukuthi nenzani sithi siyazi. Kukhona esikwenzayo noNkulunkulu. Hallelujah. Ungabavama ukulalela iphimbo lika Sathane. Uyayeka nenti inkosi yenzayo. Ubamba iphimbo lakhe qamba amanga. Ngoba lithe iBhayibheli malikhuluma amanga usuke ekhuluma kwakhe. Alibonke igama lenkosi. Ngoba iqiniso lingekho kuye. Amen. Glory to Jesus. Makhuluma amanga ukhuluma kwakhe. Ngiyosela ithuthi kancane mntanami ngiyaxineka. Alibonke igama lenkosi. Usuke ekhuluma kwabantu bazalwane. Okwakhe. Ngoba iqiniso lingekho kuye. Glory to Jesus. Ungabavama ukulalela uSathane mexoxa. Umtshela ukuthi unamanga. Amen. Uthini? Bese umkhothe ilizwi. Kuthi ilizwi lithe. Asha ngapha uthi unamanga izwi lithe. Glory to Jesus. Kabalakaza khuluma iqiniso. Njalo bavula umlomo uphafuza amanga. Phafuza amanga nje. Glory to Jesus. Akutshela ukuthi awulutho. Amen. Akutshela ukhona kwakho akuzuya ndawo. Akutshela ukuthi khona abantu abavuthayo kunawe. Akutshela wena uwike ekholweni. Akutshela ngasoze uNkulunkulu akhuluma nawe. Ukhuluma nosibani abangcono. Akutshela ukuthi wena uyintengelutho. Vele wabuyeka kuyodla isono. Akutshele athi vele ithethelelwanga izono zakho. Wena ucabanga ukuthi zithethelelwe. Uyindoda nje yamanga. Indoda yamanga. Akakaza khuluma iqiniso. Uyindoda nje yamanga. Amen. Bathu Jesu mekhuluma amanga usuke ekhuluma okwakhe. Amen. Okusho uNkulunkulu akawadalanga amanga. Kodwa mawuzwa amanga ephafuzwa, uSathane ukhuluma kwakhe. Usiyabona into ekutshela ukuthi ayivele ngempela kuNkulunkulu. Siyamisa. Phela kahlala abantwana bakaNkulunkulu la. Bangakwazi kwenzani. Ngoba uSathane aphafuza amanga akhe. Amtshela ukuthi uyabona njengoba ukholo nje, uyathi uphela lo nyaka uzowa. Uyabanje abakuDisemba nje sebebaningi abatshela uSathane ukuthi vele ngekuluka kule festive na uyazazi ukuthi uwiki. Glory to Jesus. Umakhuluma amanga wabazalwane. Ukhuluma kwakhe. Mtshele uthi izwi lenkosi lithe nginamandla okwenza konke. Ngayo
nayo angiyona umsila ngiyinhloko. Glory to Jesus. Umtshele uthi uthawu Jesu uyoba nami kuze kube kupheleni kwekhathi. Amen. Amen. Glory to Jesus. Suka khona kwakhe nje. Amen. Akuveli ngempela kuNkulunkulu kuvela kuye. Alibonke igama lenkosi. Angazi wayiqale kanje. Mhlawumbe inkosi yazi ukuthi ukhona la. Kodwa usizwa kahle ekholweni. Usibone sengathi uzoba noma yinini. Unovalo uthi hleze mhlawumbe ngiwe inkosi yami uyazangasi. Ngizokutshela ukuthi awuzoba. Okwakho nje qinisela. Amen. Uyazi bazana ukuthi uSathane kenzeni? Ukajijela umcabango engqondweni yakho. Abese ashwashwathe. Athi uyasibona ukuthi indlela ocabanga ngayo injani. Uyabona ukuthi kuyabhedela kuwena. Kanti uyena ojijela umcabango. Wani ngizwa ngempela nina la. Hey, Jesu. Glory to Jesus. Akwakho usula kuhlala nemcabango yakhe. Mshele uthi lento eshoyo yakho akusiye yami. Ngiyisidalwe sisha. Okudala kwadlula. Bheka sevele okusha. Lento yakho. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Moya ngcwele. Hallelujah. Kavu umsathane adlale ngawe. Angesihlabelela. Sithi Sathane adlale ngami. Sathane ngenza ibhola. Iyo mina nge usushoni kanti. Wesibotha uyazi lento osukuyicula. Hallelujah. Afika kutshele nje athi wabona nje indaba yakho. Oh nawe vele ukholwe. Uthi usuke lapho ubona uma ungabingelelwanga kahle amakholo uthi we namakhola vela nje ayikho ngempela lento. Ngicela ukubuza ukuthi kathuze emakholweni yini noma uze kuJesu. Yini lokhu nenkinga ukuthi abantu bakubheka kanjani ukhonza nabo. Kathuze emakholo noma uze kuJesu wena. Bambu Jesu waza kuye. Glory to Jesus. Utabakhe khona. Albongi kamera kos Bamba yena Uyena inqaba Uyena isiphephelo Uyena insindiso Bamba yena Yekela makholwa Akutshele la makholwa futhi osontana athi indaba yakhe ayikho nawe vele ukholwe ngoba noma sekusho noba novuthayo ukusho indaba yami ayikho ngempela. Katshela manje nje amakhola ngiyifikela kubona. Ngisho ukuthi lapho kuba nizokwazi. Ngahlelelani la. Lolo kambe ngitshela ukuthi anikholwa kahle uyanibona unamanga. Amen. Unehlo lenyama kanahlo likaNkulunkulu. uNkulunkulu ngehlo lakho wabona ukujithele eqashile. Wangiyakhe yena eqashe njalo. Wathi khawe namandla. Akashoko. Udwekwala. Wesilima. Kodwa wathi kithirani. Khawe namandla. Ukhuluma nomuntu oqashile. Vele ubalekile. Kodwa ngabheki ngamehlenyama. Ngoba lokho kubonwa kwesikhashana kodwa ngabona okuphakathi ayabezwa. Lethe bhekiwe nje esikhashana. Ngiyabona ingakho abanye bendwazele ngoba bangisa ukuthi ngithini. Ngithi mina lento ebhekiwe esikhashana. Uyalabo bona ukuthi ubuthakathaka obatshela ukuthi nibheke into esikhashana. Le phakathi imile. Angindala ukuthi Jesu kunempande. Glory be to Jesus. Namusathana ngalethani kunempande. Lokho kubonayo kwesikhashana. Kunempande. Kunempande kuJesu. Ngikomiwe. Ngakomelwa kuye. Ngihleze. Ngasemazini abilayo. Ngihlalele nazabuye. Hallelujah.
bethu Jesus ukube ngabe sala kwasami lapho ngemuva akubanga njalo ngaba ngikho la bayakwazi abazana ngamazwi abo ukudecelela phansi bakunyathele uthi uyanyuka bakunyathele uthi uyanyuka bakunyathele ngisho amakholwa mina nawathi bhadaiza ayekubhadaiza anyathele wena kunokuba bafana banyathele isitha bavele banyathele wena uthi uzama uveze umqala nawavela bathwala umqazana wona umqadlana wakhe uyasidina uyaphetha bakunyathele uvele uyitshela ukuthi utshathe indaba yami ngempela yokuqinisela usathana ngihambe kodwa ngizothi kwena kusihlwa indaba yakhe akakapheli njengoba usephefumula okushoda akaqedwa ngawe kuyaqedwa umzukwana wathula wabandayo uyabona nje abakade ukhona la akakapheli ngawe glory to Jesus futhi awuqala umsebenzi uyena uzofeza khohlwa abantu owaqala umsebenzi nje uzofeza Professor. Lale yeke lokukhathazeka uzofeza. Aneslabela. Sitho uqalile umsebenzi usezokwenza njani? Uzofeza laphi? Bese sithini? Enjani? Oh yema. Usobathi lo mculi wayengaculela ikhathi ezinhle wayeculela ikhathi ezibuhlungu okusho wese sengathi ukholwa kakhe kuyaphela ukuthi ngiyakhuluma namhlanje ebusuku nangu uNkulunkulu ekhuluma nathi alibonke igama lenkosi wayifikela la izwa kahle ukuthi ngondile kumoya izinto kade egaleza sekuvalekile ompopha kade bemnandi kumoya ngiphophoza napha bevaleka alibonke igama lenkosi yonke into kade mnandi ngokholwa angisayiboni lezi zinsuku futhi angisayinambithi lezi zinsuku wayisathi lohlabalelayo lokalile lomsebenzi uyena zofeza akhathele ukuthi simo samsinjani manje kodwa lo waqala uyena zofeza lo walenga uyena wavuka wayekhaya ngiyekhaya ke bakusukana Glory to Jesus. Hallelujah. Glory be to Jesus. Ngizontshela webazali bala. Lapho konje la isentembisweni. Ngakhathazeke. Ningakhathazeki. Amen. Akuphelile ngane. Jesus. Cha ngisho umuntu omzalwane nje wala. Amen. Hayi sonta noNgcobo ngisho umzalwane nje. Cha sengisho umzalwane nje. Othi ngisentembisweni nje ngingumzalwane. Akuphelile. Amen. Ubona ngathi impepho omnyama iyadlonga khululeka. Yeah. Khululeka. Mayihlehla yenzani? Ukanti uyazi futhi. Oh, Jesus. Hallelujah. Glory be to Jesus. Ngiyabonga ivangeli. Awameni. Ukube ngabe kuyangena inkulumo zabantu. Ngabe kade ngadli izona ngaba mathamba mhlophe. Ungibona ngiyaphefumula ngiyaphila. Ingoba ngachuza ukuthi angiyulalela abantu. Hallelujah. Ngiyamthanda uPaula. Umethi nganquma ukuthi angikwazi okunye ngaphandle kukaJesu wabethelwa. Okusho wayizwa kahle ukuthi inkulumo zabantu ziyangcindezela. Bathi abantu wakumpulali lo. Wayibulala amakholwa. Nisonta kanjani noPaula? Uyena wasibulala. Nisonta kanjani noPaula? Uyena wasiphichimisa. Safala abafazi, safala amadoda, safala abantwana. Uyena lo Saula. Kodwa namhlanje senithi uyakholwa. But Paul, you know what? Ukuze ngikwazi ukuqhubeka angiqume. Ngitshela wena mhlamba ngizwaka. Wathi ukuze ngikwazi ukuqhubeka nokholo angivele ngiqume. Kuthi angikwazi okunye. Sengifika phakathi lapho ngithi uNkulunkulu uthe bathi namanga mpulali. Waphulala uma wami wena. uNkulunkulu ngakhuluma kanjani nawe? Athi Paula nganquma. Noma ngakhuluma kodwa nganquma.
kwalo bethele Jesus. Yesuka ngicabanga nento kwakumnandi Paul Nkosi yami. lesikhathi baneka umbane Damaseko ngicabanga ukuthi kwakushukela haleluya haleluya lesikhathi umbaneka lo muntu weqonde ukuyobulala abantu washo Holy Spirit wangenisa manje intshumayelo moyingcwele wahlangana nombani alibonke igama lenkosi kwangekho kunye ukuthi ahlangane nombani kuyena into ayikhona kwakhona ukuyobulala abantu futhi ngiyacabanga wesebasophile ukuthi uzoqala lapha sengishona lapha lothi leshonile ngasengilapha sengibulela mhlawumbe abantu abathi alibonke igama lenkosi in other words eqondeni kaPaul yayingekho into ethi sindiswa yayingekho into ethi uJesu inkosi yayingekho into ethi ivangeli liyaphila kodwa kunalokho kokhona izinto esayiphambana nalento engiyishoyo alibonke igama lenkosi inhloso yakhe kokuyokhetha ngevangeli kokuyokhetha ngesipambano sikaJesu kokuyokhetha ngamakholwa kodwa uqalile umsebenzi unamandla ukufeza Hallelujah. mhlawumbe inkosi ikhuluma kanje ngoba siyahamba Hallelujah. Jesus. kuthi noma ungasuka loseyile Yeah. ningahlakazeki njengengane ezingenamelusi ukhona imalusi omkhulu wenu uKristu Jesu igama lakhe uyena waqala umsebenzi awuqalwanga ungcobo kusuka ku wrong masamba sicela bathi lo msebenzi waqalwa yimi ayikho indoda efaka ibhuluke njengami noma kwakho umama afaka iskate ongaqala umsebenzi kaNkulunkulu awuqalwanga abantu kodwa waqalwa indoda yaseCalvary uyabethela esiphambanweni uyapotshozwa hlangothini kwazala ibandla laseTembisweni alibonke igama lenkosi wow haleluya nawe Tembisana mncanyane wabalwa lesikhathi apotshozwa wabalwa wawukhona emaphakatheni wabalwa wabalwa Glory to Jesus. uyayibuza ukuthi yini kufika ihlanzana Hey, Nkosi yami. nifika ama-shift Hey, Jesus. kufika labo namhlanje kusasa kungena abanye Hey. kena laba kusasa kungena abanye uyibuza ukuthi inkosi kwenzelani kuvumelani khululeka wena uhlezi nje lapho wabalwa Jesus. haleluya amen wenza njani wabalwa nje ungacabangi the next person ongekho la sicabanga wena khona la uthi kuze kanjani ngibe khona ukusho ukuthi ngabalwa usungayikhipha wena mawuthanda unqualified mina ukhonzana but they are too serious wena okwakho lokho sewuyikhiphe wena noSathane kodwa kahle kahle yena wakubala nje Nkosi yami. ethini lenkosi manje tufisa bonke abantu basindiswe bafinyelele uthe bonke cha ungizwa uthe bonke akasho ukuthi abathize nabambalwa uthe bonke okusho lo maziyo naye noma ngabe khipha indoda njengamanje kodwa uthe bonke yena noma ngabe usethafe njengamanje uyayalela glory be to Jesus kodwa uthe yena bonke alibonke igama lenkosi noma ngabe ulapha eTown eMaritzburg ufaka isikhathi esingaka esiveza yonke into ebala udayisa komzimba kodwa uthe uJesu ehlala sobukhosi bonke alibonke igama lenkosi noma ngabe inyanga ilungisa abakhathakhathayo ayeza ama-customer kusasa ekuseni ngo-6 nango-7 nango-9 kodwa yena uthe bonke bonke akashayo ukuthi abasindisiwe wayengabalanga usindisiweyo wayibala abantu bonke nje Glory to Jesus. My Jesus. My Jesus. bonke Amen. bonke Amen. amen utheni Bonke. uyazi indlela shonga ukuthi bonke bamkhumbula uRahabi isifebe akusho mina kushizwe ngithi uRahabi isifebe hamba ulifunda amaqhathi indlela ngawo Joshua chapter 2 Amen. uRahabi ini
kwasho tubaliwe esatayisa ngomzimba esala namadoda kwasho tubaliwe madoda kwase kwamnandi ubalwa angibalwa ngoba sengiphakamisa isandla ngibalwa ngakasiphakamisi ayabezwa bazalwane ngibalwa ngakasiphakamisi ngithesa ngisiphakamisa kade ngabalwa okwambe kufanele ngifuna nje ukuthi ngibaliwe glory to Jesus alibonge igama lenkosi yazela lapho izwi lenkosi lathi ukhalwa lathi kusela imini lwakho lathi kuseduze nomlomo wakho uthi nje vele uvume uthi yes ngabalwa. Hallelujah. Ay ngabalwa. Glory to Jesus. Wabalwa. Uthomele nami nginje. Mfundisa wazi. Mina sesuthuya ingane. Ngiyihushula. Ngiqhubeke ngiyofeba. Uyalena. Wena nayithubu zakhe phansi. Wabalwa. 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 Jesus. Ngethandaza sengiqedile. Jesus. Wabalwa. Cha wabalwa. Mina mfundisi ngengakholwa ngaphinde ngakholwa anginandaba ukuthi weka ngakhe. Ngithi mina kwena namhlanje wabalwa. Hlamba ngizwana ngiphinde ngithi anginandaba ukuthi weka ngakhe. Ngithi mina kodwa kusalayo noma ngabe wawa kasikhombisa kuphindwe kasikhombisa kodwa ngithi kwena namhlanje kusalayo wabalwa kwaziwa ukuthi uzowa kodwa wabalwa. Jesus. Ubonjela ngikhombisa leyo nto. uJudas Iscariot. Amen. Akayilethanga. Wathozwa uyena uJesu. Oh shama. Kodwa ngikhona. Akazange ayiletha. Akashothi kaMjesu ucela ukujoyina. Wathozwa uJesu. Wathi nawe Judas waza. In Jesus. Hallelujah. Wabalwa nokudelela kwakhe. Ethi Jesu nikeza amafutha. Ethi yakhotha wesifazane. Wathi Judas, why niwesta kangaka? Le mali kabe sidayisa yona lamafutha. Bese sithole basifaka esikhwameni. Lathi silenkosi wengefuna ufaka isikhwama. Wayeyephi imali eyidla. Kodwa seyidla njalo wabalwa. Kazi nami uthi wenze njani? Uyazi uNkulunkulu sesolweni. Wabalwa. Hayi wabalwa. Ngesikhathi jabulisa nami ngikhuluma na. Ngabalwa. Hayi ngabalwa. Ngabalwa nokuthakathaka bami ngabalwa. Ngabalwa nokuhluleka kwami ngabalwa. Ngabalwa haleluya. Ngabalwa. Wathi Jesu ngizombala usiphamandla ngobo. Nami ngaphetha kodwa ngizombala. Hallelujah. Glory to Jesus. Wathi kunembi. Glory to Jesus. Hallelujah. Okokwathi kunembi. Ngisukuthi impepho mnyama ifuna ukungikhothela. Wakichuma mama wami ezakimi. Wathi mntanami. Wathi ngisize le ndaba. Kathi ma wangibiza asi. Uthi kuzoba nesimpi efana nalesi. Ungikhethe asikahle. Uyangazi ukuthi ungisusephi nje bengibhekela. Akazange aqimeza ukuthi ngizothatha abane. Wathi bebambe sami isandla wathi awu ilona. Asele sengimthatha ngoba bengifuna uphela ukuphika. Ayi wazake nawe umela lutho. Wacinga kahle. Bathi mhlabeni ngeke usibambana lonke. Usene ingane zo6 manje. Ezale madoda angafani. Ngeke asalunga. Athi Jesu wazala wentombazane. Anabantwana abasikhombisa. Waza. Bathi abantu kanjani? Kanti wena Jesu njani? Glory to Jesus. Uyamkhumbula kaZakewu. Anonke igama lenkosi. Bathi abantu kanjani? Uyadla nomthalisi. Uyadla nesigebengu. Wathi
esigebengweni wathi ndlala itafula mfana wathi ngidle bakhuluma abantu bathi hayibo ilona phela otshontsha imali yethu afake intela engafanele bathi abantu uJesu ungene kanjani kumuntu omubi kangaka kwasho ukuthi kanandaba ngikhethe uyazi ukuthi ngithathe isigebengu kade sithathe intela yabantu kongafanele thatha sona albonke kamera kos isothi kwenu baliwe inkinga yakho uzibukela phansi kakhulu Hey Jesus, mongwezi. awulazi nani oyilona phambi kaNkulunkulu uyabona msikani waqonda kahle nani oyilona phambi kaJesu angeke ufise ukhalela isona Amen. intete ukhalela isona ukuthi awulazi nani lakho lalela lwebazalwane ingane esilo samabandla ukutholizwe lithini lalela ngeke ngifuna ukugibela ikhumbi yethaweni ngeke Amen. lalela zinyenele Nkosi manje kuyahlwa ngeke ulunge ngempela ayisekhe transport athi lalela mina ngizalwa isilo samabandla bese uthi ngiyogibela ikhumbi uyaganga ifuna imoto uzuyithola ezomthatha ngibeke waye commander wazinana ilona uyazi ukuthi angicotsi phansi Glory be to Jesus. Uyazi ukuthi angicotsi laphi akekho umuntu ozongicotisa phansi ngoba nami ngisithinta ngoti alibonke igama leNkosi uyithetha le wena ufuna usathane kuphatha phathe aloku ekufaka izinto zakhe zamanyala ingoba vele uzazi ukuthi uyini kodwa msukwana wayiqonda ukuthi ungubani uyamtshela uthi sathane isono nami nje into engahlangani Kunjalo Jesu. hlangana nje Amen. athi why uthawubazi ubaba ongizalayo uNkulunkulu lozobhubhisa wona kusasa ngisho loyo mina lo wadala lo mhlaba ogijima kuli ngabantu bakhe ngisho lo uNkulunkulu ukuthi ubaba wami loyo ufuna ukungisa la ngazikahle khona ukuthi ngiba ngaphansi nakwezinja ngilalela namantombazane bume ngiphila into ngaphansi nangezinja yakanga ungazi wena ngiyazazi To Jesus. ngiyathandaza urahabi wesebiza amadoda la madoda afikile ngiyakhuleka manje azohlolizwe nikona ngikhuluma ngawe namhlanje bekufanele ube khona namhlanje because you had to hear lezi zinto engikhulumayo akubonge igama leNkosi ezakho futhi ungalokuba nengqondo lokucabanga la ngoba uzohlula izinto zakho concentrate because uyayidinga lento ukuthi uyizwe namhlanje izokulenda for the many times to come alibonke igama leNkosi because awuzazi izipho zohlangana nazo makusuka la uzokhumbula lamazwi bese uyamtshela lona matsenze Tulala sitha ngikaze ngibe ngowakho angisose ngabako wakho ushokothi uyayizwa ukuthi inyama iyanyakaza kodwa utshela yena ukuze angalokho ekuhlupha wena uyezwa ukuthi ubhembele nempi unyakaza inyama kodwa umtshele ukuthi wenyama noma unganyakaza angilapho la ufuna ukuya khona ngihleli la Amen. Jesus. Hallelujah. urahabi sibebe lesi sikhuluma ngaso namhlanje lithi izile Nkosi Ndlovu wayesebona inhloli wayesethi nina ozani la nizokwenza bathi khuluma lapha phansi le ndaba kufanele izwe abantu khuluma lapha wathi hayibo ngithi nizokwenzani bathi hayi kukhuluma lapha phansi sizohlwaliswe ngoba izwe lisobhojiswa amadoze sizohlola wathi wo nizohlola bathi nizohlola izwe nizofuna ukulenzani izwe bathi hayi thina sihamba noJehova ophilayo kahle imani ngifuna ukungitshela ukuthi nina namadoda ayahamba noMose niphuma eGibhithe uNkulunkulu wenu wavulula ndlovu nadlula ufuna ukungitshela ukuthi nina madoda nihamba nalo uNkulunkulu oba insika efemini abe insika umlilo ebusuku wemadoda nethini kimi ngifuna ukuthi ngitshela ukuthi nina
wagwada wanikeza namananadla wemadoda nikinisila ngempela elithi phepha ingubo zenu nina ayizange zaguga ngoba uJehova wenu wayenibiyele wemadoda. Uyazaba imathathe ya making up ulisho njalo phapha lapho ufunda lithi wafakaza wala isifebe wafakaza. Hallelujah. Ithi phepha losethi no watakwazi wathi seswa kaNkulunkulu wenu sasaba sanethe seswa kuIsrael nangisondela nganelo kuthini sasaba. Uyazi abantu bakusondela wena basaba Jesus bayasaba wena ophethayo bayasaba abantu. Walo kangayo labantu asondele tuzwa baba yakusaba kodwa mzwani bebona wenza into zabayibali bathi akathi uyafana nathi. Rabanda siya ikamanda shala basaya it was saba. What to Rahel? No. What no. What a man. What in the Fulgum Church Benilla? No, Kurukuran says, Ella Manche. Uzokata ngati. Ungati ngambona wesifazane. Ekabangizoloza kena matotake. Ngoba uyamazi uKunkulunkulu lungcwele alibonke igama lenkosi. Uyazi uthamba nabantu abangcwele nabantu abenza ukulunga. Glory be to Jesus. Kodwa uyezwa namhlanje kusihlwa alibonke igama lenkosi. Uyazi ufakaza ngoba uyazi. Lithi iBhayibheli wagcwala ukwesaba wasethi madoda wathi ngisizeni madoda wathi ngisizeni wamadoda ngoba lalela uNkulunkulu wethu unendlela nasemfukumfukwini. Ayawuzwanga ngithi uNkulunkulu esimkhonzayo unendlela nasemfukumfukwini lapho nesengathona ngeke kwenzeke lutho khona. Uthi yena indlela yami khona lapho wena ubone kahle mina ngibona kahle wena ubona kumnyama mina ngibona khanya wena ubona kuphethe mina ngibona kulungile wena ubona kufa mina ngibona kuphila. Glory to Jesus. uNkulunkulu wethu unendlela nasemfukumfukwini. It was a icon. No. Ngifana ngiyenze la madoda awangisiza. Wathi madoda ngingenze njani? Yawuzombuza. Inkinga wena uphakeme kakhulu. Awufuni ukusibuza. Uthi ngingenze njani? Uhlula into esimple nje. Ukubuza nje umbuzo. Uthi kuze ngibe right ngingenze njani? Haleluya. Uyabathi uRahel lo akacabanga indaba yakhe nofebe bakhe. Wacabanga manje indlela yokuescape because there is a way to escape. It doesn't matter simo sakho sinjani. There is a way to escape. Glory to Jesus. Noma wazalelwa ekhaya esihluphekayo bathi abantu nayo bayilutho bashele ukuthi uNkulunkulu wami unendlela esemfukumfukwini ikhona indlela yokuphunyuka. Jesus. Phela khona abantu la abatshelwa abantu bathi ayobayilutho uyihlo wafe ngelutho bafuni bafu bengelutho nawe njengoba ukhula uyobayilutho kodwa batshele uthi ngangingezwe bayilutho ngalesa sikhathi ikhuluma manje wafa wenyama kwaphela kwafika wakamoya lo nento zonke lo nemali yonke waningizwa namhlanje ayibonke igama lenkosi. Uyabanje bemtshela wena nami ngiyabuza umangcwele tshela mina nami ukhumbuza nami uthi ngingakhohlwa noma ngabona impimeleni nami kangakanani. Greater is he that is with me than the devil who is in the world. Malakos. Hallelujah. Ungasabi ngamthanda besethu ungasabi wena Jacob
lapha impetho ungasa Jesus. Hallelujah. Shamaya. Jesus. Hallelujah. Ukhuluma nempetho into engelutho into ngavala uqhava nje uyidlula into eqhamuka la kubole khona awungizwa ngithi ukhuluma nempetho into eqhamuka la kubole khona mhlambe mina nawe ngiyazazi kuboleni ngake kubona lo mbone namhlanje afaka isuti emnyama uqhamuka la kwabola khona Hallelujah. Uzange vele wajola thina siphuma khona odawini lobo febe sibhashe khona usathaneza wasishela wathi ayisekho impilo sokwazi ukuyiphila sophila ngoba ufebe soze sife impetho le noma ngabe yashubala namhlanje kanti impetho yaqhamuka kwabona khona bathi abantu ngeke ngifake isandla sami ngitaba kule leyo mpetho kubolile la kwathi uJesu waseNazaretha wathi la kwabola khona ngizofaka sami isandla ngizobuya naye zobuya naye zobuya naye zobuya naye ulana nje kwabuya nawe shara basanda kwabuya nawe khuluma ngami umndeni wami ukhuluma ngami ukhulumela emakhoneni uthi indlela ngcole ngayo indlela nuka ngayo wathi uJesu lebani ngamhlebe emakhoneni kodwa ngizobuya naye wayesehla enganaki iphunga enganaki ukuthi lathi yabonile lathi yahlanzisa wakhuluma umhlanza wathi ngibuya nawe namhlanje noma ungabhamba kodwa uyazi ukuthi uphumaphi ngiyathandaza angazi kwenze njani namhlanje liyazi izolo futhi akufanelekile ngazi kuba ngumuntu wenyanga ukuthi uyazi uNkulunkulu omandla wonke kwabuya nawe njengoba uhleli phansi nje kwabuya nawe namhlanje usubona ngathi ungcono kunabanye abantu ngoba nake basasezonweni bona uzukhulume uthi namsebenzi kunamahedeni lalela njengoba esakulolo dako nawe watakula kulo uzobuya naye uJesu naye kusasa uyothina uma esephambi kwakho ngithandaza Bhayibheli uRahabi sibebeleza lithi wathi madoda ngenze njani ukuze nami ngisindiswe athi amadoda lalela nandiso ngoba sesiyahamba manje lesikwazi wathi ngithi sesiyahamba manje entembisweni kodwa nandiso oh haleluya sesiyafulathela entembisweni kodwa nandiso alibonge igama lenkosi lalela ngiyakusiza namhlanje mawuthanda ungayiqinisa inhliziyo yakho mawuthanda ungazibona ngathi ungcono kakhulu kunalento ekhulunywa ngaphambili uNkulunkulu kodwa nandiso sengihamba alibonge igama lenkosi ngoba mina nginjengenhloli ekade izohlolizwe ngoba uNkulunkulu wami uthi akuzoba iminyaka emingaki izwe liphujiswe ngizohlola ngiphethe nesu ngoba abahlolayo abahambi bodwa bathi behlola baphethe nesu ukuze mekhona othi madoda njengoRahabi sifebe ngenze njani alibonge igama lenkosi lamadoda athi kulesi sifebe athi khona intambo ebovu wathi lona ngizwa madoda wathi ikhona intambo ebovu wathi lona ngiyenzeni intambo nizobulala abantu bathi kusinda kusentambeni ebovu wathi
le ntambo ukuthi ngibe sobala. Angikhathaleki noma ngathi ukhona kangakanani mawusale usafihla ukhona ngokusana amahloni ngakho kukhonto wrong naphakathi kwakho ngoba le ntambo ukuthi ngibe sobala alibonke igama lenkosi abashonga ukuthi uyiphatha uyifaka emabeleni ukuthi masifike usivezele yona bathi lengise uze masiza kude lapha sibala intambo ukhalwa akuyona indaba yokufihla enhlizweni njengoba namhlanje abantu bekhola nami kanjani bekhola nami kanjani bese kuthiwa indaba ingaphakathi akukho la kusobala bathi ibekhobala siyibone bathi sivebelo alright bathi ku-right ngasefasiteleni uyazi wayebethi ngasefasiteleni yingoburahabi umuzi wakhe wawusenqenqemeni vele lo thango ngiyangizwa kodwa wawuvela ulaphi wawusenqenqemeni lo thango ngiyangizwa bazalwane phela that's why lesikhathi kuvalwa igate lithi iBhayibheli lavalwa isango elikhulu lemuzi kodwa amadoda akwazi ukuphuma aphumaphi aphuma kuleli fastela laphezulu la bathi akafake khona intambo ngiyangizwa kodwa ngoba vele umuzi wakhe wawusenqenqemeni vele bathi ukuze basiza lapha wena Rahabi sifebe masiza lapha sibona intambo kuqala sobe sesishalo Israel kuthi lo yamuza uthintwa. Hey, hallelujah. Angivale ngalamazwi. Jesus. Ithi iBhayibheli uHezekhaya kwathiwa akufika ingilosi somphuphisi. Mayifika ingilosi somphuphisi kwathiwa laba banophawu. Kwathiwa obadlula. Kodwa abangenalo uphawu. Ushaya ungahawukeli. Hey. Akusile uphawu uthi ngisonta nobani. Amen. Uphawu legazi likaJesu. Ukuthi bayingilosi somphuphisi ize emhlabeni izolibona yini uphawu. Ungajabulisa ukuthi inkonzo nomfundisi ongcebo no. Umfundisi ongcebo udlala indima yakhe naye. Ngoba naye dinga benolwakho uphawu. Alibonke igama lenkosi. Nawe imenza sho ukuthi uba nolwakho uphawu. Lokuthi bayifika ingilosi somphuphisi ingangithole ngempela ngingaphawuliwe. Ayingifike ngiphawulwe kahle. Ungaphawulanga kaleli vangeli lesikhathi. Lento lesisikhathi ayinamandla webazali. Amen. Angiphinde ngithandaza. Lento lesisikhathi ayinamandla. Amen. Ayinamandla. Hayibo ayinamandla. Abakhonza lento lesisikhathi bayathanda izwe heke. Bafika bethe shito enizezwe. Kodwa bayibize ngokuthi bangabazalwane. Kuba lento lesisikhathi ayinamandla. Thuma ngicela kwanele sangiyathandaza. Jesus. Nkosi. Oyibeka intambo loSifebe. Yazwa ngikhumbuza uMsifebe. Lo wayelapha ngasemfuleni. Wasemthonjeni njalo wamanzi. Amen. Wayehleli loSifebe lo. Elindile ukuthi uzokha amanzi kanti kufikona uJesu la. Watheza wathi awunangu number 7. Yeah. Ngoba phela ithi iBhayibheli uJesu wayebukeka. Amen. Enehwanqa emuhle. Hayi amen. Asona ihlipho sibheka kahle. Sinenkazimulo. Awu amen. Noma umlomo ngatsheka. Kodwa masecela uJesu ubona ngathi usendaweni yawo. Ngoba kunenkazimulo. Haleluya. Ingakho sikhuza abantu abayimake-upayo la. Awudingi ukuyimake-up amahamba noJesu. Ngoba inkazimulo yakhe yanele. Awudingi ukuthwiza. Awudingi ukufaka ophotha. Awudingi ukufaka peni laphi. Haleluya. Ngoba inkazimulo yakhe yanele. Uthi maqhamuka nje ubathi njengombani. Glory to Jesus. Amen. Wathi umfana mefakaza wathi ufica amadoda ekhunda ikhekedlana. Hey. Wabathi konakele la. Mase ikhekedlaneni konke khona ke manje. Ufuna nekhekedlaneni. Kusakhona khona. Wakonda ikhekedlana. Hallelujah. Haleluya. Amen. Jesus. loSifebe lo wasithi nangu was7 wathi uhleli ngingizokha amanzi la
wathi uJesu awungikheleleke njengoba uzokha amanzi. Hayibo awazini ukuthi abaJuda badlela namaSamaria wenzela ukuthi khona uJesu ezoloke emphenye. Angithi yabazi bonke oyifebe ukuthi benza sengathi abathandi bebefuna. Awazini awazi athi uJesu lalela la ngoba angithi ubona into esenhlizweni. Wathi ukuba wazi ukuthi lo ucela kuwe ngabe wena ucela kuye. Hayibe sho kanjani mina kade ngizala ngikhamanzi yimina engazi lo mthombo. Wathi uJesu angikhuluma ngalo mthombo okhuluma ngawo, ngikhuluma ngalo mthombo empty lapha phakathi kwakho ufuna ukuwagcwalisela ngamadoda abantu. Haleluya, haleluya. Sengiyathandaza kuthi ngiyamthanda lo Sifebe futhi Sifebe number 2 ngiyamthanda. Wathi ngiyakuzwa uyazi kube semtshelile uJesu zonke indaba zakhe. Wathawe wathoza nizobona umtshele konke ngoba sethe kuye umunawo lamanzi ngiphe kuze ngaphinde ngize la ngome ngiphe. Uyabona le ndaba isipho ubona sikhe lethu izimali zethu siyichitha ndela isipho. Alibonke igama lenkosi adlala ukumisimvuselelo bonke abayimisa emagugu abheka phansi kodwa basuke kahle bona belethe isipho kuwe. Wathi uJesu ukhuluma kahle, wathi landa indoda yakho, wathi anginayo. Wathi uJesu uzokhona ngoba nale uhleli akusiye yakho. Wathi wesifazane maye angaze ngizomuntu engitshela okhoshi kanje, mina ngazi amadoda angishelayo. Le ndoda engitshela ukuthi angihlukene namadoda ivelaphi. Wasethatha imbiza wathi futhi yangilibazisa wagijima wathi wozani ngoba ngeke uhlangane nalamandla bese uyathula khohlwa. Wathi wozani zobona ngitshela konke. uSifebe number 1 number 2 ngithanda nalo Sifebe wesithathu ulithi iBhayibheli wafika eselethiwe phambi kaJesu kade phinga nendoda indoda yabaleka wasala yena wabanjwa walethwa phambi kaJesu. Ngiyamthanda umefika la akaloke eyikhulumela akaloke eqamba amanga iyona engisheleni iyona engibezile mina bengingafuni weJesu yathi angene yathi angilale nayo engizowenze njani ngoba inamandla kona. Wavela wathula walalela ijaji lamajaji. Uyazi ngiyamthanda akazange lokho eswamazwe amadoda lawaya. Wathi noma amadoda nithini yangikhanda kodwa ngizothula ngilalela ijaji lamajaji ukuthi impilo yami mina Sifebe ibona kanjani. Alibonke igama lenkosi lithi lenkosi wesekhothamba uJesu wabhala lesikhathe bhala amadoda akade phethe inguzunga ekayaqeda abuku umbhalo abuku uJesu athi uJesu ongena sono akaqanya athi amadoda no besifuna ukumqeda lo wesifazane kodwa siyahluleka ngoba lempilo nathi siyayenza ngasese. Ngoba leli jaji ibona ekujuleni kwenhliziyo uthi ungakasho libeselazi. Wathola lo wesifazane number 3 wathi lithini ijaji. Ngiyalithanda nami leli jaji thanda nalo wesifazane. Lathi ijaji libheka yena sibehambile lapho lathi lalela nami angikulahli. Ayibo kulo ngomuntu ovuke empetheni nendoda bephinga cha bephinga malithi bephinga kusho ukuthi bashadile bobabili. Yaningizwa kusho ukuthi bashadile bobabili ngoba kuthi iBhayibheli babephinga ukuba
bengashathanga lathula lizothi babehlobonga manje alisho ukuthi babehlobonga ngoba uhlobonga ibetween umuntu ababili abalalanayo bengashathanga kodwa ukuphinga kuphakathi kwabantu ababili abashadile belalana. Hallelujah. Ngasikwenze njani namhlanje? Ithi iBhayibheli wasethi nami angilali kunye ngicelayo apho ngabusona. Yamuza uthini namhlanje kwa? Uthi ungene lapho bala amacala akho. Uthi kodwa ngicela uphuma ngaleli tende namhlanje. Wazi ukuthi angikulahlanga. Ungahamba uyilahla wena mawuthanda kodwa mina just angikulahlanga kunye nje ngicela masuphuma ngomnyango hamba ungabusona. Glory to Jesus. Ngiyayithanda le ndoda yale ngeCalvary ngiyamthanda umsindisi uthi nama ngilahle hamba kodwa ungabusona. Mawuphuma nje namhlanje ngithi mawuphuma nje namhlanje mawuphuma la wazi ukuthi kade uphambi kwejaji lamajaji lathi angikulahle lathi angithole icala kuwe hamba ungabusona phela. Sibala amehlo. Bonke labo besifazane bayithola indlela yokuphuma nawe ungayithola indlela yokuphuma namhlanje. Nangu uJesu indlela yokuphuma uthi nami angikulahle kodwa ungabusona. Khona yini namhlanje uthi Jesu ngiza kuwe ngijabule bengicabanga ukuthi uzongilahla ngaphandle bengicabanga ukuthi angifunela ngambe khona bengicabanga ukuthi nxa izono zami ufuna ukuza umthandazo wami bengicabanga ukuthi indlela engone ngayo awusangifisa ukuthi ngibe phambi kwakho ngiyazenyeza noma ngiphakathi kwabazalwane uthi namhlanje uJesu phezulu ukuzenyeza pheza akakulahli kodwa mawuphuma nje la hamba ungabusona. Uma kwenzeka le ntshumayelo kweyakho whether uyakholwa noma ukholwa uma kwenzeka kade uNkulunkulu uthi ukhuluma nawe angiphinde whether uyakholwa noma ukholwa ima ngenyawo zakho. Stand on your feet. Ima ngenyawo zakho. Usuzokuqala zabantu. Qale phansi bale izinto eziningi. Qale phansi uyivusela ama-minute. Qale phansi baba umhlangano wedwa lapha ya. Kanti befane wenza into elula. Uthathe nje lesiphe ebusuku sokuthi nami angikulahle. Ima ngenyawo zakho. Sondela,
kuthandaza ngathanda ukuthandaza nawe ekhaya wanonanele kodwa ngakhona ithandeni namhlanje kungenzeka umbulala endaweni yaziwa yaziwa kuthi baphalile abantu seningi ithuba emhlabathini ngawe kodwa uthujase namhlanje ingakulahla inkantolo bangakulahla abantu kodwa uthi mina ngikulahli apho ngabusona sandala kuye awazi yini uthi ababulala ngenkemba nababofa ngenkemba na awazi na wambulali awazi na uthi ababulala ngenkemba bofa ngenkemba awazi na uthujase ngikulahli kodwa hamba ngabusona kwanele labantu ababulalayo wamthakatha waziwayo banele abantu abafayo ngawe sakwanele manje wanyanga nanikazi abafazi imithi ahlisa amadoda kwanele amanye amadoda awadlanga ibheka mina katafa katathi ahliswa awazi na thandaza nawe namhlanje nawe wanathukisa abantu bathatha ukusindisa kushalutho bathatha ihlazi nankulunkulu kuyafana awazi na thujasa ngilahli kodwa hamba ngabusona wayifalakazi ukhona indoda yabantu tathalana yandoda tathalana yandoda uyafunakala kumfazi wayo nabantwana nangu uJesu uthi akakulahli kodwa hamba ngabusona thina sibe ngenyawo ethandeni sisho nomkhuleko sithi Nkosi Jesu nawe sekhaya ungasho namhlanje ungasho kanye nathi thi Nkosi Jesu ngizawuwe ngithumele bangingazi ukuthi awukazi ungilahle bangingazi ukuthi awukazi ungithele kodwa namhlanje sengiyazi ukuthi ngakho wahla ezulwini wazafa esiphambanweni ingoba awungilahli namhlanje ngiyavuma ngingowakho kuze kube phakade bhala igama lami wathina amagama okuphila unikeza igama elisha lokuba ngumntwana wakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sula iphambeko zami sula amaphutha ami ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha amen cela uMahlamini athandaze Baba wethu